uyenzani? Sawuze wathenga ifoni enamehla amathathu ka-15,000. Uma wakhe akaze nimgumule inzila kodwa uyazi ukuthi ubaba wakho kade nimngcwaba izolo, uma wakho washona ngo-93. Kwathi makhamba ubaba wakho, uma wakho ngaliya kwethuna wakhishwa wayozikiswa. Kwathiwa akazilela ubaba wakho ngoba wayemganile. Anikamgumuli uma wakho inzila namhlanje ubhizi ne-iPhone ujika nayo izwe lonke, ufuna iy'thombe ey'right, awufuni kini. Ayishutha kahle, izuma kahle mawukude. Uyolizuma nini kini? Ufuna inkinga nomsamo wakini. Njengoba kungalungi lutho nje. Ngisebenza akuloboleki nginsizwa, untethelelo ushembe sicelela ukuganwa yonke into kakwenzeki kunalokho. Ngithola inhlansuthi ngithi ngisabambelele eMnazaretheni isihambile. Ngizwa sekhala igubhu lapha kuthiwa iyasinelwa nenkosazana. Kade ihlala nami ngiyintethelelo ngiyenzela yonke into. Ngisaliswe yini mawukuthi ngifuna ukuganwa ngaphela? Usaliswe yini? Yini engisalisile? Ngithi mina Mshumayeli ngidabukela omama osisi laba asebaboshwa. Ngoba manje sewukhona ubugebengu esontweni. Kwangalona izwi likaShembe lokuthi mangihlanganisa nentethelelo angihlanganise bese siyahlala. Kungazi ukuthi ngiyosina nini naye. Namhlanje umuntu ujawu ukuhlanganisa nengane yabantu bese yahlala. Iminyaka uyothuzwa kusasa akasayifuni. Isizokwenza njani ngoba unisibhinqa isidwabi ifaka inhloko ifaka inansuku izokushonisa pho oba yakufakiswa uwe enhlakusuthi. Ngoba isakwazi phela ukubeka phansi. Kambe khona uyahlala yini umuntu kube efaka isidwaba? Uyahlala umuntu kube ebhinqa efaka inkehle ekhanda? Pho-ke odadewethu ngoba behleli nedwaba neyinkehle makithi kwenzeka kanjani? Ngibuza kwinhlakusuthi ngoba iyona eyabafaka kukho. Sewuhambile nangu ukini uhlekini naso ke isidwaba nenkehle nahlanganiswa ngomthetho wesono. Ma kwenzeke edlule emhlabeni uzombekaphi ngoba ungahlanganiseli ukuthi uganu lokhu uhlanganisela izinto engathi shu ubhizi nefoni ebiza ukhokha installment yefoni ulibele ukumkhipha niyodla lapha emahotela awumkhoyisile. Maye ngafa manje uzomshonisa ngoba ngeke engcwatshwe kini ufake inkehle akasinile kini ngeke angcwatshwe kuba unesidwaba nenkehle uzoshonaphi? Uzoshonaphi? Mingaki iminyaka wahlanganisa nengane yomuntu namhlanje nawe nebe. Ulokhu organize ama transport okulandela uShembe lapha khona. Uyi-organize nini transport yokuthi uyolanda le ngane yomuntu izongena usemthethweni kini? Abanye beze bengene ubugebengu athi umuntu yazi ukuthini kwafanele ngiqale ngithathe inkosazana basho njalo baba mkhulu. Seyihlehlisele emuva le. Ekade imsindabisa. Imphipha useqala manje usethi kufanele ngithathe inkosazana. Baningi mina ngiye ngibadabukele ngithi hey ngiye ngibebuhlungu mangibona usisi efaka inansuka ngoba ngiyazi ukuthi egcineni inhlakusuthi iyajika njenge-top. Hlala iminyaka nengane yomuntu maye seshomana noshomi bakhe babona beganwe inansuka bese naye ayothatha inansuka. Omunye uzabaleka ashintshe indawo. Ubona ukuthi kube kuyangaye uthandaza lo muntu ufise ngabe iyafa le ntethelelo ahlanganisana ukuze aganwe inansuka. Ngoba imophile manje kanti ufuna udume esontweni. Uma ngabe lapha yana beyichaza lento sengiyagcina isikhathi sihambile. Uma ngabe beyichaza uthi